Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzambonisa straight. Nalo siphikisana ngayo. Uyambuza Tafarax sibuza khona. Uyambuza. Unjani? Phela. Uyambuza bapho ngiwanga. Ngicale isimalume. Uyathetha na? Uzaphi? Zagodo wami ngitshela. Ujalane. Kanjani? Khamisa phasi emva. Yasi umuntu yamo? Kunzima, kawulula kunzima. Ula ndiyamazi. Ngibona lento besoyiba. Ayikho. Hayo amanzi oyikisi. Yo. Yo. Nyamezela man. Nyamezela sabuka. Sosindile. Utela khuzana mama. Olele. Phela njani? Bathele kanzima abahlali base Eastern Cape endaweni yaseThabankulu labangena bloho khona lokwela bayaye beweliswe ngomphongo. Lenye ivideo sisabalele enkundleni zokuxhumana ishiya abantu bebambe ongezansi bekhala ngobungozi nobunzima obhekane nabantu baseThabankulu ukweliswa ngehluku esingaka. Bathi ke lento inobungozi phakathi. Abanye bebese begxeka bona abahlali ukuthi kushuthi bayithanda lempilo abaphiliswa yona ngoba njalo makuyovota bayaye bevotele iqembu elinga lenzo ushintsho. Usibonelo Jabula kuphaka uthe ingozi yodwa le bazofa labantu. Sakhile wasembelane equdeni uthe uma uphunyuka nje lomphongo lobaleka ayi angazi into engenzeka la. Untokozo Nongalo uthe awukodwa Nkosi yami ngaze ngabazwela abantu. Uzandu akhabo mngadi uthe okwaze kwangakholakala lokho. Lindisipho Thakasani Khilani uthe mhlaba yeke ukuvotela leli qembu labo bazobona ukuthi izinto ziyenzeka abashintshe izinto ngevote. Usiboniso Zwide Nxumalo uthe konje Eastern Cape ile province yaleli qembu elidlela amahlanga kuyo. Wasethi cha kushuthi nayithanda lempilo eniyiphiliswa yileli qembu. Thina abanye ngeke sisho lutho ibambe ngakho Veva wabesesho igama leqembu. Bafethu ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho ngalo lolu daba uma ubusuyibonile le video.